Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto. Amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nilabo dlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanqulumeni kwaze kwasamanqulume sibekelana. Nilabo kanodume ehlezi kamenzi. Siyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe. Uma umusha ke kule channel ibizo umlekeleli umfoka mbanjwa impunga yesintu. Unduna kandaba untombizi yamncumela insizwa zamkhombe. Sincane sakho ehlahle ekseni ngoba savuthwa ngoba sigcela amabethe. Umshana wako ufuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo. Igabeni babanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Angihambi ngedwa mkhulu angikubingelele ku channel enkulu impunga yesintu TV. Asibingelele mkhulu Mbanjwa. Sibingelele nababukeli bempunga yesintu. Siphinde sibakhuthaze ababukeli bempunga yesintu ukuthi abasubscribe lapha ya. Imfanekiso eqoshiwe. Lokho kuyakhuthaza. Bagxeka bafuna kugxekwe khona. Kunjalo. Basikhuthaze, ugxeka ngokusikhuthaza. Ungabe usugxeka nje uye kanjalo kepha ke siyanthanda laba basathatha igxalabo lokuthi basubscribe siyabonga kakhulu isatha sidlula ikhanda kubo. Uyazi nami mkhulu ngike ngithakase nje mangibona isithupha esibheke phansi umuntu esishayile uthothi mhlambe izithupha ezithandile umfanekiso oqoshiwe. Yebo mkhulu zo 200 bese kuzothi esibheke phansi sisodwa. Amen. Bese ngibona okay hamba kahle manje. Ngibona ihamba kahle lo muntu lo ucikwa ukuthi le nkulumo ihamba kahle. Akacikwa ukuthi inkulumo iyabheda. Phela kukwazi ukuthi abantu abawu200 bangathi bayithanda inkulumo bese kuzoba khona oyedwa uthi oba nesibindi ukuthi ashaya isithupha esibheke phansi. Angithi mkhulu yabo njoba uzalwa intombi yakangcobo nje. Yeah. Baningi kwaNgcobo abakuthokozela ukuthi intombi yakhona ithole izubule ngomfana okanye ngensizwa. Abanye bathokoza abanye bangathokoza. Kunjalo. Nasekhaya kini kwaMbanjwa nakhona kwaba into efanayo khona abathokoza khona bangathokozanga. Abantu abasoze bakuthanda bonke. Kunabantu abasenza isiqiniseko sokuthi into meyinhle bayayincoma uma ngabe ingekho yinhle abakazi ukuyincoma futhi asikwazi ukuphoqa abantu ukuthi abathande esikhuluma kunjalo ngoba omunye siwe sithinta izinto zakhe azenzayo omunye siwe sithinta amathuba semakhwapheni ngoba uhamba zakhukhumala omunye athi izinto zenza kahle kanti akazenzi kahle. So kubalulekile ke mkhulu ukuthi ke esikhulumayo siqaphelisisise kahle ukuthi sisho into esikuyikhulunywa ngoba ifane siyikhulume yini noma sisho into ngoba sikujabulisa abantu na. Kunjalo nemkhulu. Mkhulu la ngelinye ilanga sike safika la sakhuluma indaba yezibani. Bangishayela abantu mangobuka nawo lomfanekiso oqoshiwe ugijima kakhulu. Amen mkhulu. Abantu bayawuthakaselela kakhulu. Kanti futhi usabalala ngenye indlela uyakubana. Kodwa manje abantu banembuzo eminingi mkhulu. Ngizwa kahle mkhulu. Kodwa ke angifisi ukuthi njengamanje mhlambe sithi siphendula bona. Ngifisa nje sizixoxele nje ngazi izibani. Ngesizathu sokuthi ngiyazi ukuthi ukhona umbukelo ozohlomula. Nanokuthi futhi masizixoxela ngazi izibani mhlambe kuzokwenzeka uthola ukuthi kule ngxoxo yethu esiyikhulumayo kuzoba khona ezinye zezinto abazofisa ukuthi bacaciseleke kuzona ukuze sithi mase sibuya sesizophendula lembuzo sebeyibuzile ngezibani kube ukuthi sesikhava konke sesikuhlanganisa nje konke lamkhulu ezibani ngifisa ukuthi sizixoxele njengani noma mhlawumbe ngaphambi kokuba ngiubuze lo mbuzo ngokubuza kukhona nofuna ukukusho mkhulu into yezibani ithe ukujula kancane
uma uya ebhalweni encwadini engcwele yeah lokusho iBhayibheli uzokhumbula mkhulu sathi ngesonto edlule into nesibani phakathi yayingasho ukuthi usuke ukhulula labantu bakini ngempela ukuthi ziyimpoqo kanye kwakukuthi ngempela sasimisela isikhulume ngezibani esikweni lakhe lesinto yeah sesithina habesithengisha impepho nayo uma uthinta impepho ukuthi impepho kahle kahle ayingixhumanisi nabantu bakithi kuya ngokuthi mina ukhuluma uthini inkulumo yami inawo nomqondiso entweni songisho ngithe bese ngihleli phansi ngibheka ezinye izinto ngayithola into ezibani umuya kulabo abakholwayo ungakho uthi uyibani ezabantu abakholwayo ngiyahamba ngifunda incwadi ethithi ukumiswa kuyibani ngaze ngibone ngikhumule mhlawumbe ehlatshwa izayoni ithi bazokhele izibane zenkosi yamakhosi ithi phaphamani nabantu bayo shuthi isibani kahle kahle emkhulu esokuthandaza ngoba uma ubuthandaza uyesibani shuthi mabe ngifuna ukukhanda abantu bakithi abangasekhoyo ekuyidalwa shuthi ngiya isibanini mengiya ngokuthandaza ngokholwa kunjalo kodwa mina ngiya ngokwasemsamo nokokunye ngifuna ukwenza nje shuthi ngiya ngenye indlela kodwa mina ngifuna ukuqonisa into zami ngithi mina ngikhathele into eziningi kanje yase ngifuna ukuqonisa into zami manje ngendlela ethizeni shuthi fanele ngithathe isibani sami ngiguqe yebo bisi isibani ngiguqe ngithandaze ngicele engilozini yani yokuthandaza ube ingcelo lo gogo okanyingcelo lo mkhulu okanyingcelo lo umuntu othize engamcabanga ukuthi kuthiwa uyena onikeza inkinga kodwa ngisuke ngiguqe njani mkhulu ngithandaza yeah ngoba siyasithola isibani mabe kumiswa izibani kuhlanganisa izithunywa ezithile kubekwe izibani kunjalo kuthiwa siyacela ukhona gogo wakho ukuthi kodwa beka isibani esimhlophe ukuze abe inhlanhla kukakhanyisele ngicela mina mkhulu ukuthi ngeke ngene kancane kuleyo ukuthandaza ngoba abantu abaningi nayo iyabadida leyo ukuthandaza bazi ukuthandaza okukuthandaza ngoba umuntu esesontweni kanti nangesikhathi sendulo amen khulu kwakuthandazwa kodwa sasingasho ukuthi ukuthandaza yebo sasingasho ukuthi ukuthandaza umuntu umephahla ukuphahla mkhulu enye indlela yokusondela kuloyo uNkulunkulu okanye kulowo muntu osukuya kuyena uyocela okuthile angithi thina kuqala besikholela kakhulu ukuthi uma ngabe izinto zinakele siya endlini yangasenhla okanye emsamo hayi eqhibeni kunendlo wayengena kuyona ubaba omunye amanye amadoda aqala aye esibayini abanye bebenza imikhuba ethile kuya ukuthi lo cekelelo lithandaza kanjani liphahla kanjani belungise into zakhona ukuthandaza nokuphahla into eyodwa kunjalo kepha umehluko ukuthi thina esikholwayo ngoba sikhule kunento okuthiwa ukukholwa okanye abazali bethu bekhola besonta kunama missionary ayekhona kwathiwa uyakuthandaza uyokhuluma noNkulunkulu omkhulu esikhulu sithi ngokwesiko lesintu umveli nqangi kunjalo umveli nqangi wokhokho sikhuluma naye thina umehluko usekutheni abantu abadala babengena baqhumise impepho abathi abangale kwelamaXhosa abantu bayaqhumisa thina sithi sishisa impepho ngoba ngisuke ngizokhuluma nobani nalabantu bami abasemzimbeni abangiphethe ngisuke ngayokhuluma nombani ngoba umuntu nomuntu unomuntu wakhe omphethe kunjalo kuyenzeka mkhulu impunga ngihambe ngiye ohlanyeni mengifike ohlanyeni uhlanya lungihlanyele ngempela lungitshele indaba zami kunjalo luthi yabona nje ugula nje wena wazala umbethe wena wazalwa uyikhosi wena inkinga zakho zonke onazo hamba phandle abazali bakho bachazele isimo sokuzala ukuthi wazala kanjani noma kufanele uwenze njani into zakho zilunge kade ngisohlanyeni angithi sengiyabuya ekhaya ukuthi baba
lapho bengicele khona kuya khona ufike waphuma indaba ezukuthi nokuthi kuthiwa kunogogo thizeni ongembethe kwaloko kwambathwa umuntu ongasasekhoyo inkinga mkhulu ilahla mfahla manje ngasaphethe sikhuluma kuthiwa wembethe ugogo othize lo gogo ongembethe wayisangoma ebhula ngabaluzi ebhula ngabaphansi ehlola imhlola manje kuthiwa lo gogo ungembethe ufuna ukusebenza kimi okanye ufuna ukusebenza ngami kodwa ufuna ukusebenza ngani ngokukholwa shuthi ngamanye amazwi ufuna ukuthi ngibe umthandazi ngamanye amazwi akalifuni ikhambi kimi sifuna into eyibani mkhulu ibani ngithembe sengihle phansi ngibheka sengenza ucwaningo oluthile ngathola ukuthi ibani zikhona bezisebenza khona ngempela ngokukholwa kuthiwa lo gogo ufuna ukuthi mina ngimdlele impande yakhe kodwa impande yani yokukholwa noma ufuna izibani engizophahla kuzona mkhulu wena ngizothanda kuzona ukuze akhulume udaba kimi obucacile uma kufika abantu abathile ngikwazi ukubonela abantu izinkinga zabo ngoba yena uvukele kimi kodwa manje asavukelanga kimi ngempande kusevule kimi ngani ngokuthandaza ngokukholwa mhlawumbe athi omunye kuthiwa mina ngiyobeka isandla phezulu kwamanzi athile abantu baphile mhlawumbe ngiyobeka isandla esithile emakhandleni athile abantu baphile mkhulu ayi ngizwa kahle mkhulu kona kunjalo mkhulu lokho kushoyo kuyisiminye esingeke saphikiswa kodwa le ngifisa ukuthi siye khona ke mkhulu kunjani ngizwa kahle nazi izibani manje amen buka isintu la kwathiwa kufanele ngiphahle amen uyangishayela umuntu nganizwa nikhuluma ngezibani ngizimisa kanjani izibani ngizimisa kanjani ngizimisa izibani lezi ziba uV ngizimisa izibani lezi ziba uU ngizimisa izibani lezi ziba umuqa zithi ngoba mkhulu lento ezibani ijulile ngingazike noma mhlambe imina yini osejula kakhulu ngizwa kahle mkhulu okuthi inini la izibani uthola ukuthi ngempela ngizimisa zithi abanye ke vele bazi ukuthi izibani mazima zima zithi ngizwa kahle mkhulu wayizolo omunye ngoba mhlawumbe uzofika kumkhulu athi thatha izibani uzimise zibhekele bese nadideke ukuthi hawu zimi kanjani manje lezibani kungabe mhlawumbe ikhonani indlela ukuthi uma uzophahla izibani zima kanje noma mhlawumbe kuya ngalowo muntu okusizayo ukuthi into yakhe ikhuluma ithini ngaleso sikhathi ngizwa kahle mkhulu umpunga isintu abantu abaningi baya ngemfundiso abafundiswe yona lapho babesuke besephehlweni khona kodwa uma ngabe ngithi ngiyakuchiliza khona ukuchithayo uma suke ngithi futhi ngiyachitha kodwa uma ngiqhweba into ngiletha kimi iza kimi mina akungithi mina ngokwesigodlo sakithi lapha ekuthuleni ibani angichizi angichithi ngithi angisho abayichithayo bayichilize banephutha indlela afunde ngayo umuntu kodwa mina ngafundiswa ebusuku ukuthi ibani angiyimbese siqonde kimi ngqo zibe ulani zize kimi ngqo ngingayimisi ngithi ngizithi ngoba wathi umuntu omdala kimi musa ukuchitha musa ukuphebeza ungaphebezi ufuna into ize kimi okungixolisa ukungena emlomeni amen mkhulu okusho ukuthi mkhulu kukhona yini la ezimayo zithi njengoba nje umuntu omdala musa ukuchitha yebo okusho ukuthi kuyenzekani kube khona isimo la zizochitha khona angithi nawe nje uma wenza izinto uma bengikhuluma nayo inkulumo ongayizwa kahle nje yangiyeke phansi wena kunjalo akuphebeze mukhuluma nje yangiyeke phansi wena ngijwala kabi la into yabantu abadala kungakho ngithi umuntu kumele kahle alalele into esikwishiwo kumuntu kuyenzeka ukuthi ufika ufuna izibani atsho omunye ogobela
zenze akha amaqhugwana akha izindlu ezibani zakho akha izindlu ngoba abantu bakini shuthi abanalo ikhaya kahle kahle kodwa bathi bafuna izibani kuwodwa bathi indlu abanazo thothi ubeke izibani zakho usuphonsa osweet ama-apula zonke izinto wakha lendlu le abayifunayo abantu bakini uyazibeka uvi ibani kuya ngokuthi inkulumo yalobo usuya kuyena ibithini omunye uyalakha isango ngezibani ngoba usukufuna bafuna ukuthi ungene enkulumeni ethile yes kuya ngokuthi labo buye khona bathe izibani sibeke kanjani khona kungakho singafuna ukugxeka laba ibeka kodwa mina lapha kithi lapha emsamo wakithi zima zize kuthina kuyenzeka mhlawumbe ufika umuntu athi yazi wena ngiyakubona uhamba kanje but indlela yongena unayo beka izibani zakho zibe isango yabona mkhulu cishe ngangena kwenye into kodwa ke angizungena mhlawumbe phambili so ibaluleke kakhulu ukuthi thola indlela eqondile kulosu wakunikeza izibani futhi izibani asingayibeki izibani siqhubanise nayo yonke into kunomuntu oswedinga izibani ezimhlophe ngemkhulu kunjalo noma uthi uhlushwa idalo uthi uhlushwa yini uthi noma idalo ziyamhlupha idalo zasekhaya koma neza kubo kodwa ubone lo muntu kodwa into yakhe ifuna ukhanyiselwa so akabeka izibane ezimhlophe eqwa ngoba uzocela inhlanhla kuye ukuthi abeze kuye bekhanya abangezi kuye sebehamba nabanye abantu abathizini ngoba sesifake nezibani za uthi okay ngoba lo muntu unesithunywa into zakhe zimnyama sifake izibane eziblue lana izibane ezigreen eziyellow nana kodwa umuntu udinga izibane ezimhlophe azokhuluma inkulumo yakhe nabantu bakhe ikhanya inkulumo yakhe Mbukene mpunga yesilu TV ngiyafisa ukuthi usiqonde okuthi lendlela esikhuluma ngayo uzokhumbula ukuthi ngilethe umkhuluphewa la wazochaza ngezibani sakubeka kwacaca futhi ukuthi uma kuukuthi uhambile waya kwesinye isigodlo wanikwe enye incazelo ngezibani asisho ukuthi akuyona yingakho futhi siphinde sabuya ngesizathu sokuthi usizo uzolufuna futhi kuyena akucacisele ngezibani mhlambe uzofuna ukuthi akulekelele ukuthi uphahle yingakho ke manje futhi sesithi asize futhi sizocacisa akucacisele indlela yasesigodlweni sasekuthuleni amen okuwukuthi uma izibani zimi kanje okanye umethi zimise kanje lokho kusho ukuthini usuke ethi kwenzeleni asisho ukuthi wena ozimisa izibani ngendlela eyodwa ushaya eceleni cha isigodlo sakho esisho njalo kodwa lana siyacacisa sicacisele ukuthi lo muntu lona ofikile wazocacisa ngezibani wonke umuntu akwazi ukuqonda uma mhlambe sefuna usizo ukuthi lento ayenzayo uyenzelani yingakho ngibona ukuthi kubalekile emkhulu ukuthi ngiyichaze leyo ndawo amen mkhulu ngoba akufanele ukuthi kusasa sigcine mhlambe sesikhonjwa ngemini yebo mkhulu kunjalo ukuthi hayi ayikho leyo kodwa le ndlela le umkhulu achaza ngayo angifuni ukukhuluma amanga mkhulu ngiyayizwa kunjalo mkhulu ngiyayizwa impela ukuthi uma ukuthi Naku la ngiyabona izinto azingimele kahle kunabantu engibona ukuthi abantu abangifuni uzozithatha izibani ezithile ngisho ukuthi ithongo lami ngiyacela ukuthi ningilwele lempi lento engibhekene nayo ayisuke eduze kwami amen mkhulu ngichithe konke lo kunjalo uyabona lo ngalena ke mkhulu mhlambe sigeqa amagula awakho mhlambe ukuphetha mayelana nazo izibani inkulumeni edlule mhlambe sayikhuluma nakuyona le mhlambe ngathi khulu sesiphetha mkhulu asiphethe sicacise mkhulu akuzona zonke izibani okuthiwa fanele ilayitho ezibani uyayithenga mkhulu uhamba uyophahla ngazo uhamba uyemfuleni othizo ohambayo ufike uyibeke khona ukhundaba lakho uyibeke emanzini ahambayo ngoba uyoxosha into ethile noma uyocela into ethile ufuna ukolanda into ethile kulaba kithi ekuthiwa abaqondile ufike uyibeke emfuleni ukhulume sihambe isibani uphinde ubeke esinye sihambe isibani uphinde ubeke esinye isibani sihambe akuzona zonke izibani ukuthi uhamba uyoyilayitsha endlini into yezibani mkhulu ibucaye futhi iyaqhatha nanethonga futhi uma uzoyenza ngendlela ebudedengu esikushoyo kunye phela ukuthi uma uthola udaba lwezibani lalela kahle
Ubuze kahle imibuzo. Ungashawa uvalo ukuthi ngoba siwuthuzwe ukuthi kunento eyinkinga ukuthi kanje kufanele wenze kanje usuyasubeka phezulu hamba uyokwenza. Kodwa bengifonela mkhulu becebe bebuza mkhulu njoba ukhuluma into ezikuthi kanje fanele ngize ngithole wena mkhulu uzofike kumina uzongenza ukuthi cha bangunjani. Siyakwazi ukukhuluma nawe lapho khona ngichaza inkinga yakho ukuthi hamba ufike wenze kanje kodwa ngaphambi ukwenze lokho thatha izibani zakho lezi engikhulume ngazo ufike uyibeke phansi kwemcamo lapho la khona ulele phezulu kwazo. Uma leyo nto ufuna ukuyenza iyona ngempela bazofika kuwe ngesibonakaliso ebusuku hayi ngephupho ngesibonakaliso ebusuku bazokutshela uma bevuma ukuthi hamba uyokwenza uyobona ukwenza kuyofika kuhlale ukuhlathulula indlela yonke ofuna ukuyenza into zakho ekhani sicaca sibha. Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Sithemba ukuthi uzoba usizo olukhulu nakuwena okade ungenayo incazelo. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi umkhulu kusuxhumanile naye wathi ukuzithatha ezime zibheke kuwena. Usucaciselekileke manje ukuthi ke uma wenza njalo usuke wenzani. Asisho futhi ukuthi labo bantu uthola ukuthi izibani mabezimisa bazimisa ngaleyo ndlela eyodwa okuwukuthi bona bashaya eceleni cha. Asisho njalo. Njengoba sake sachaza futhi ukuthi lento yezibani iyinto ewumkhuba. Uma into iwumkhuba iyaya ngokwesigodlo ukuthi lesigodlo lesi sihamba kanje lesigodlo sihamba kanje. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese niqhubeke futhi nemfanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Up.